Sanibonani nonke emakhaya kuphi nakuphi la kufikelela khona i-TV yakwa Mnguni. Ngiyabingelela kakhulu ngithi namhlanje ku Monday. Ake ngichaze la ukuthi sengifikile ngizothi kubantu amazwi omlomo ayadala futhi ke amazwi omlomo ayayenza into. Lana ngangishilo ukuthi sizoba nohlelo lwenkundla yokukhuluma ngezinto ezithinta abantu nezinto zesintu ikakhulukazi ekwelapheni ngokwendabuko. So ngikhona ke njengamanje ngizothi ngifisa sibheke indaba ethinta abantu abaningi zithola besenkingeni ngenxa yayo, indaba ethinta ukuthwasa. Abantu bayathwasa la ngaphandle, baningi abantu abathwasayo. Abantu abangamathwasa nabantu abathwasile bayikota yabantu abakholwayo okungukuthi sebebheke ekubeni uhafu wamakholwa. Umuntu nomuntu kuthiwa hayi akadlule kuthwasa ngizalungelwe into zakhe. Ukuthwasa kuchaza ukuthi unesipho sabantu abadala okuyisipho sokuthi lapha ekhaya kini ukhona umuntu owayephethe isikhwama sokwelapha, ukhona umuntu la kini owayeyisangoma ngoba izikhwama ziyahlukana. Khona isikhwama sobungoma esidinga ukuthi ufake umiyeko, ufake ingubo ezibomvu, uphathe ishoba, ubhince, ugcobe ibomvu, ugcobe umcako, uhlale enyangeni mhlawumbe iminyaka emibili uthwasa idlozi. Lapho usukuthwasa ubungoma. Ubungoma ubuthwasa iminyaka emibili ngoba amazika awafani. Elinye iziko lithi unyaka owodwa usuke usathwasa idlozi, unyaka wesibili usuke usathwasa isikhwama okuyimithi. Funakala ke uyohlala kwamuntu akulungisele. Abanye ke bayakuthwasisa uhlezi ekhaya kini belokhu bekufundisa kancane kancane izinto indlela zokusebenza ukuthwasa ezihlukene. Lokho kuthwasa lokho kuthiwa ubungoma. Bese bekhona ukuthwasa kobugedla. La khona nakhona okusokhona umuntu wakini owayewugedla. Umuntu wowugedla umuntu owazi amakhambi kuphela, ongahloli, ohambe yoxebula umuthi awubeke la makufika umuntu athi ngiphethwe yilokhu bese yamnikeza. Lapho uma kukhona umuntu wakini futhi owayewugedla enza lolo hlelo useyangena kuwe sefuna liyohlala enyangeni uthwasa ubugedla. Kuzoba khona ukuthwasa kwesithunywa la khona kusuke kulungisa khona isithunywa somuntu, ahamba umuntu ayeke kamthandazi eyokwenza uhlelo lokuthi ulungisa isithunywa. Indlela nayo futhi leyo yokuthwasa ekhona la engiyakhona ngisekuthenini abantu abanedlozi, labo bantu labo idlozi uma lizongena kumuntu akubi umoya omfikelayo ukuthi usenomoya wedlozi, cha, kodwa kuba khona umuntu wakubo owayeshona ephethe isikhwama. Emva kalokho lowo muntu lowo bese yalala kwelamathongo, umoya wakhe ubuyele kwelamathongo, inyama ibuyele emhlabathini. Ahlale lo muntu abheke ukuthi ubani umuntu onenhliziyo enhle, ubani umuntu ozokwazi ukuphatha isikhwama. Bese umoya wakhe ungena kulowo muntu lowo. Uyasuka lowo muntu lowo manje siyaqala useba nezimpawu ezikhombisayo ukuthi lo unedlozi. Futhi lezo mpawu lezo zibona unombani ukuthi yazi lo mntwana unedlozi. Noma eyohlola kubantu bafike bakubamba ukuthi wena unedlozi elungubani, lifuna umsebenzi.
lifuna usebenze ngalo, ubuyise isikhwama salo, usebenze ngaso, kubuye inkomo, kubuye yonke into la ekhaya, uvuka umuzi ngawe ngoba unuphethe lesi sikhwama. Bese kuyalandelelwa lapho, unikezwe ke manje izimpande zokulungisa lo muntu okungenayo, ukuthi ke alunge lo muntu akwazi ukuthi aphile kuwe, asebenze kuwe, nawe ulandele ngendlela izinto ayezenza noma izinto ayisebenzisa. Uhamba ungene esigabeni esinjalo uzuqede aze afike yena qathatha mawulele ebusuku akhulume nawe noma uhlolela abantu umemeze yena kube uyena oshoyo ukuthi njengamanje lo muntu uphethwe ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Idlozi linjalo kuyo yonke lemkhakha engiyishoyo engiyibalile kuchaza ukuthi lapho kusuke kunomuntu uthile ophethe leyo nto okunikezayo. La ngizothi ke kubantu akulona icala kuba nedlozi futhi akulona iphutha, kuyisiphiwo esikhulu futhi kuyinhlanhla ukuthi ukhethwe ekhaya ukuthi ke wena uzoba nedlozi, wena uzophatha idlozi. Idlozi malifikile ekhaya lifike kahle, lisuke lizoshintsha impilo yekhaya nezimpilo zabantu. Into ke silimazayo thina njengabantu asikwazi ukuhlukanisa idlozi. Idlozi umuntu wakini ongasekho okuyena yena ophethelani lesi sikhwama. Idlozi eliqondile lelo ozokwazi wena ukuthi ukhulume nalo. La esidideka khona manje njengoba sivula ithuba lokuchaza, kunedlozi okuthiwa indawe, abanye bathi umndawo. Lelo dlozi lelo akusilona idlozi lethu thina amaZulu. Into esishaya kakhulu ubona sithwasa, kodwa ukuthwasa kwethu kungasisizi. Sithwasa, ukuthwasa kwethu kusiyekisa umsebenzi, kusibhilizela imizi, ukuthwasa kwethu kusihluphekise. Ingoba idlozi masilithwasa, sithwasa idlozi silixube nedlozi okungesilo. Okuyilona ngabe uyalithwasa. Ileli dlozi kuthiwa yini? Umndawo. Umndawo isizwe leso. Njengoba ukhona amaZulu, kukhona abaSuthu, kukhona amaPedi, kukhona amaXhosa, namandawo ayisizwe. Mawuwela ucingo uye eMozambique, uhambe uzofika endaweni yamandawo. Amandawo abantu labo abaphila njengathi. Ngamanye amazwi angeke uthole abantu abamandawo bethi banedlozi ekuthiwa umZulu, abanalo. Kodwa abantu abanedlozi okuthiwa umndawo yithi. Lingena kanjani leli dlozi na? Kwakusuka abantu la eGoli lapha abamandawo behambe beye eGoli la kuhlangana khona zonke izizwe. Nabo befike bengene khona eGoli basebenze, basuke emakubo baze eGoli bazosebenza. Ula eGoli nje ekhayakazi wamuntu. Bese lo mndawo amane ebona ukuthi lo engihlala naye la endlini sikhonzene naye. Mangifa la ngizogcitshwa. Angizukuya kwelakithi. Ukuze ngiye kwelakithi angivele ngithatha igazi lami ngilidlise lo. Ukuze mangifa ngingene kuye. Kube yena ozolawula indlela manje eyekhaya ukuze ngingcwatshe mangihamba. Avela umndawo akade into ezomlimaza. Athi ishakhale bese vele ethatha igazi lakhe leli ayininde kuwe. Ethe ungaze ngalimala alininde kuwe. Mhlawumbe unganakile alifake emlonyeni. Athi awungelimala ukhothela igazi lakhe. Wena manje usunani? Usunegazi lomndawo wena. Uma efa lomndawo uvuka kuwena manje ngegazi lakhe akhulume kuwe. Athi njengamanje imoto ayiphume ihambe kanje iyozifika endaweni ethile la ngizobekwa khona. Emva kalokho wena ma ukwenzile lokho, lo mndawo uzokhuluma kuweke manje ukuthi yini oyifunayo. Uyezwa manje? Ukuthi usubuya kuwena umndawo usukhuluma kuwe ukuthi ufunani? Hayi ngifuna inkomo, hayi ngifuna imbuzi, ungifuna ukuceba. Uvela ucebe leli dlozi lomndawo manje liyakubonga. Kodwa leli dlozi lomndawo
uma nizoxabana nalo wena bese uyalibulala noma uligwaze nixabane nihluphe livele lishone ledlozi lomndawo wena manje usuzombathwa yini inhlupheko ngoba ubulele lomndawo hamba umndawo lona uvela ufike lapha ekhaya kuwe ungene enganeni ukuthi lengane kumele mayithwasa lengane siyabhonga sinedlozi siyatholakala inodlozi womndawo liqala manje leli dlozi lethi lifuna inkomo iphume lifuna imbuzi iphume lifuna ukuthi lifuna yonke into lifuna ukumosha limoshe liqede ngale ngane ifake ezidakamizweni lifake uphuzweni kuphele ngayo livele liqhume lithi hayi usibani uyabheda sesikulo ngoba lizo destroyer kokunye lingene enganeni libamba ingane likhiphe esikoleni libamba ingane likhiphe emendweni ishadile ingane ibe neyinkinga yidlozi lomndawo so lento yenzeka kanjalo kudala hayi manje kwahamba ke lase liba yidlozi okuthothi umuntu noma mhlambe uyabhula noma uyahlola ufike wabala amadlozi alibale nalo so umuzo nomndawo noma umuntu onomndawo usuke nenkinga makuthiwa unamandawo ngixakeke ukuthi thina njengamaZulu siyenza kanjani impande yamandawo ngoba asiyazi ngisho nokukhulumisa indawo asikwazi wona umndawo uzosizwa kanjani thina ngoba siyesinye isizwe nabo bayesinye isizwe bese sigcina sesisala endleleni sikhule kuthiwa kunempande yamandawo kunempande yokuthwasa abantu okuthiwa amandawo sikhule sazi lokho kodwa masikhuluma iqiniso asinayo thina amaZulu impande yamandawo amandawo amanye anempande yangakubo yingakho makuthiwa umuntu unamandawo umthola efaka indwangu ebomvu leya ndwangu lana ichaza ibheji longalungelwa yilutho awumunye afaka indwangu emhlophe indwangu ebomvu nemhlophe lemhlophe isuke ivula inhlanhla kuthiwa indwangu yamandawo inhlanhla ngoba babantu kwakuyisizwe esinenhlanhla esikwazi ukuyenza inhlanhla iyona ke lento yenza ukuthi la ekuthwaseni sibe nenkinga ukuthi abantu abaningi abathwasile kodwa bayasebenza bathwasile kodwa bayadayisa bathwasile bahlezi nazo izigodo zabo yingoba idlozi abalithwasela noma idlozi ababelidlela impande yidlozi okungesilona omunye adle kanti kuyancenga ukuthi hayi ukuze lamadlozi engalwi thwasa bese kuhluleke ukuthi cha ukuze amadlozi engalwi izimpande amadlozi engalwi ukulwa kwamadlozi kuchaza ukuthi amanye asuke bangesipho mhlambe wazalwa ekhaya koma wangalotsholwa abantu banye bangakulobola ngalesikhathi unenhlanhla bevele beyibanga abantu bakomalume wakho bethi ingane yethu le ngeke ibe nenhlanhla ihambise esibongweni lapho eyatholakala khona bengakhiphanga lutho bephuce usabathe uthola umkhwenyana ahambe uthola umsebenzi uphele uthi uya interview njengengane zonke ungathathwa uthi uyahlala uma ugulube nezinkingi bese uthi uyohlola kuthiwa amadlozi bese kungachaza ukuthi yini inkinga yalamadlozi ayabanga kuthiwa emele uthwasa ngenxa yenhlupheko soyihambile ugcina usuthwasa kanti bekufunakala kulungiswa amadlozi eyeke ukubanga omunye wazalwa embethe mase kubona ukuthi unenhlanhla inhlanganisela yamadlozi unesiphiwo sokuzalwa embethe futhi inhlanhla iqhuma kanje kuthiwa lotho wazalwa umbethe kodwa kumele uthwasa bese kuyaphambana abanye ukuthwasa lokhu kusunguleka ngabo abazali bakwazi ukuthi la ekhaya kunomntwana nesikhwama uqala ngaye lesikhwama uzosibika kubani lesikhwama uzosiphahla kubani so ngizothi ke ake kubhekisiswe ukuthwasa ukuthi lo muntu othi wena thwasa impako eyishoyo wena nezinto ezenzeka kuwe ziyahambisana yini la madlozi athi wena unawo la ekhaya bayabazi labo bantu abashoyo lo mndiki noma umndawo okuthiwa wena unawo sefuna ukucaka lo mndawo wawungene njani la ekhaya ngoba akusilona idlozi lethu thina amaZulu lelo hambe ngaphandle ufike uthola ukuthi likhona idlozi ngempela kuthiwa umZulu noma idlozi kuthiwa isishaka elingaphandle alikho kodwa isishaka silapha kuthina omunye uzathwase nje wayenomkhwenyana bethandana nomkhwenyana wamiyela enyangeni walanda izinto zokumkhanda walanda izizwe
noma walanda amabutho wazowafaka kulomuntu khamba isikhathi ayabhonga lamabutho afana nokuthi ambiyele umntwana amgadile ahlala avuka bonga khuluma indaba mase yohlola kungabe kusabonakala uchabo amabutho kulomuntu amgadile wona la akhuluma lezi indaba uwakhothe engashisiwe ehlaza aseyavuka manje azenza idlozi bese kugcina lo muntu eyothwasa kungenjalo bese ziyahamba izinto ke ziyonakala zabantu sihlale isikhwama ekhaya nomuntu kumbhedele baningi abantu abakhalayo namhlanje athi baba umnguni ngafika ngathwasa mhlambe enyangeni ethile noma esangomeni esithile kodwa kubheda yonke into ekhaya mhlambe uthi abantu bawu5 bonke sebethwase bonke omunye unele ngayothwasa yena avela afuna ukuthwasa bonke abantu abala ekhaya athwase wonke umuntu ola ekhaya abantu abala ekhaya kufanele bethwasa ngoba kuthwasa yena lento iyona izinto ngoba isuke ingabhekekile kahle isixwayiso ke sizothi libheke idlo zokuthi nalo ukuthi liqhamukaphi lingelani lifunani uba kwenziwe uphenyo ngoba nakho ukuthwasa lokho kuyabiza abantu abathwasayo bayinika isikhathi sabo bekuthwasisa bayabiza bakhona-ke abakwazi ukuthwasisa ngempela uthwase ubuye lapho uhlale phansi uyosebenza ngokwesintu ufuneka lama ubuye ekuthwaseni zibuye phela iy'nkomo lezi kufuneka la ey'khishiwe namandla akhishiwe ngoba uthwase vele okuchaza unefa onalo so ngizothi-ke kubantu namhlanje asikulandele ngokwendlela efanele neyikhwama singayiphambanisi sihambise ngendlela okuyiyona yona ilokho engizokusho ngizothi-ke futhi ziningi izinto esizokhuluma ngazo kuleli page lethu engicelayo ukuthi abantu abaqhubeke nokusubscribe basho uDr Mnguni bangene ngoba siphethe into eziningi esisungula leli page ngoba sibona ukuthi siyadinga kuba nendawo enye ngoba lapha kusisithenjiwe comedian siyangena njalo ngoMonday ntambama ngo9 sikhuluma kucaca ukuthi manje iyaphela lokhuzana isikhathi kumele sikhulule abantu bolala kube khona okusalayo sabonisana ukuthi ke la siyaqhubeka njalo ngoMonday ngo9 o'clock ngiyacela ukuthi bonke abantu basilandele futhi kusisithenjiwe comedian sizobe siyaqhubeka nezinto okusalayo sibuya siza la sizokukhuluma sike sakhuluma kakhulu ngendaba ethinta ukuthwala sakhuluma kakhulu ngendaba ethinta abafana sakhuluma kakhulu ngendaba ethinta inkosazana sakhuluma ngendaba ethinta ukuzala umbethe ziningi izinto ebesizikhuluma esazoqhubeka nala sizikhuluma mina ke ngomnguni ngisenanda eMawoti ila ngisebenzela khona ngiphinde futhi ngitholakale ezinambeni zami 0734970 584 0734970 inamba lezo ezikhona uye ku Facebook page uthi Dr Mnguni lana uyasubscribe ungaphuthelwa ziningi izinto ezikhona la ezizokwakha wena nezosiza wena uNkulunkulu abe nani anibusise amen.